uNkulunkulu akakwenzela umusa uphile uphuzo uphumelele kama kupastor inamba yami ngifisa ukuthi sizwe member kuphela uma ungayimember ungayihluphi ngale namba ungayihluphi ukufonela futhi fona kusongo 9 ekuseni ya 5 ntambama into yabantu abafona before 9 bafonela ekuseni angiyithandi nanti bafonela ebusuku angiyithandi lento abantu abangathaphayo angiyithandi nayo fona from Monday to Friday. Sunday asinye amasonto uma ungasonto it's good but ungangifoneli ngesonto sibheka la uHlobi Ndwandwe good morning pastor or good morning baba I hope you're okay. Ngicela ukubuza la uphupha ingane yami ijima kakhulu ngiyabona so uphupha ingane ijima I don't know how old is le ngane kodwa asiyenze kanje si-generalize ke lento yokuphupha ukujima umuntu ngoba uphupha ijima uyafana uma ubona umuntu uyajima noma bekujima wena into eyodwa bo so ukujima is to exercise is to gym is to exercise ukuzivocavoca noma mayiphi indlela ngaba through ukugijima lift heavy weight yabo so one ngokuqondile uma kungenzeka uphupha ujima uphawu singathela njengoluhle mawuthi uyajima olusho ukuthi kungenzeka uchitha nje isikhathi uzocavoca noma ke umuntu ongahle achithe isikhathi esiningi eyivocavoca Timotheo wokuqala chapter 4 verse 8 ngokuba ukujwayeza umzimba usiza ingcosana kepha ukumesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke 2 kwesinye isikhathi uma ungenza uphupha ujima kuwupholushe uma ujima lokho kusho ukuthi kungenzeka uyaqiniswa futhi uliwa amandla ukuze ukwazi ukunqoba inkinga izilingo nevivinyo kanye nezitha empilweni Izaga 31 verse 17 uyabhinqa ukhalweni amandla uyaqinisa izingalo zakhe ngoba se-Efesu 6 verse 11 hlomani zonke izikhali zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane 3 futhi uma uphupha ujima sizitsha leyo Paulus ungakuthi uyajima ngoba lokho kungasho ukuthi kungenzeka uye uqiniswa okholweni noma ke uvuselwa amandla kamoya ayathuthukiswa ukuze akusize empilweni noma ke uwena oqinisa ukholo lwakho uwena ozithuthukisayo ovusela amandla akho kamoya owathuthukisayo ukuze akusize ngoba kungenzeka umuntu vele ulungisa izinto zikamoya njengamanje Ezekiel 37 verse 6 ngiyakubeka imisipha phezulu ngihlumi isinyawo phezulu ngiyimboze ngesikhumba nginika umoya niphile nazo uJehova ke asivale number 4 ngenzeka uphupha ujima ubopha ungaba lohluma ukuthi yajima lusho ngenzeka umuntu osuke ezophumelela ngenxa yokuziqeqesha nokuzihlomisa ngekhono elifanele kanye nolwazi oludingekayo siyabonga kakhulu ukula kule philo ngiyajima